Hi, baby. Hello. Sengize ngafika. Ngiyajabula usuzofika. Okade ngikulindile. Eish, angithi yazi ukuthi ngihlala e-Alexander mos. Transport ayikho, behambe ngicela ama-lift indlela yonke lena. Oh, ngiyajabula nje ukuthi uzowafika. Nokho sengilindile. Ya, sengikhona. Ngikuphathela ama-chips akhe engiwathandayo, owathandayo. Ah, ngazile ukuthi uzongiphathela. Afuna kufuze, ufuna ukusifuza. Oh, usuwalangazelele kakhulu. Kade ngawagcina, ngithi yazi ukuthi ngiyabonga. Oh, mina ufuna ukungifuza. No. Okay, hayi ngiyajabulela ukukubona nawe. Nami ngiyajabula ngokwami. Hamba kahle. Kuhamba kahle konke. Kunjani ku? Bese ngikukhumbule. Ngihlushwa uphaqa wami la. Uhambe uyangiphoxa. Ngimangele nje kusekwenzakalani manje uphilwa amatshe la. Ah, baby. Ah, nawe uyangihleka. Uthi uphilwa amatshe phela mina. Uthathe bona lo phaqo nje. Ah, uyazazi ukuthi izinto zase-Mr Price. Ah. Yabo. Manje ngoba ngicabanga ukuthi sekufanele ngibuyele le Alexander. Uyazi mos ukuthi ngihamba ngenyawo. Angina transport. Ngiyiza ngabe hamba ngicela ama-lift. Ngisambeni ngikuphusha kancane ngoba yini leyo kwathi umzini. Let's go. Umjikelo. Awu chips lawa. Kodwa sesiyophushana. Senalo isikhwama sakho saka sesima kangaka. Manje uthanda kuphi la? Ama-snacks wakho. Ah baby. Avele kahle. Manje uthanda kuphi? Yeah, right. Ah mara khona thina sijwayele lezi. Ujwayele. Uphusha uphusha la, uphusha la. Ngiyakufundisa. Okay. Let's go. Uphusha kanjani kanti ayikho umjikelo yini? Ah, ayikho stalo. Ah, thina lokushini sisazele nje amahudu ama-avance. Amahudu ama-avance. Ngiyakupusha kakhulu. Ngizokuyisa. Akusile ibhica ngizokupusha kahle. Yo, hayi ngeke. Yo, awusakhathalanga kanje. Ahambana nalo phaqo wakho lo. Sanibonani, Hello. ninjani? Sho baba. Siyaphila. Bengicela ukubuzisa, niyayazi i-Edison Christian? Hayi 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 bafo asiyazi. Aniyazi? Sibasha thina la. Hayi bo mina ngiyayazi lo ndawo. Hayibo. Ngiyayazi. Hayibo. Nihamba nonke? Ya umuntu wami lona baba. No, ubhuti wami bona la sifana kanjani? Yebo? Ubhuti wami lo. Bengicela ungikhaphe. Cela isikhwama sakho. Hayibo, Cela isikhwama- angishiya. Ya ngiyamkhapha ngibonisa le ndawo ayifunayo. Hawu baby. Lethi isikhwama sakho. No, lethi isikhwama sakho ngifuna ukumkhapha. No baby, ngicela ungahambi. Ngifuna umbonisa. Manje, hey Razo, Hey. Razo, ngicela ukuhamba nawe nami. Hayi man, hey Razo. Sala nokusala nalo phaqo wakho. Uyithenga nini yakho imoto wena? Kwaphela amasonto amathathu kwaphela iminyaka mina ndakulinda. Hawu madoda, akasangithi Buza nabantu bengitshela amanga mina ndakulinda. Ngibhala zincwadi wena ubhalanga mina ndakulinda. Ngatshela abafana ngathi mabebona.